albums overrated, indaba isemculweni okubeka kwelinye izinga. Awubuki isinga Mthandeni yenza kahle kakhulu ukudlula ingoma yembangi abathi hit. Uma bethi Mthandeni stop comparing him nomculi osephuphile usuke ngaqamba manga. Awubuke ingoma ekhishwe uMthandeni yenza kahle kanjani isese-trending song ngezinombolo isidlule ingoma yomculi ebeqhathaniswa nawo uMthandeni igame useyifundile wayi-understand. Mawubheka abaculi bakwenye genre example Maphorisa kwipiano wagcina kudala ukhipha album kodwa uhlezi emehlweni abantu ngenxa yokuba nengoma edla abantu. Strategy inhloso ukuba sebantwini hola abalandeli umculo uyashintsha nendlela yokwenza iyashintsha. Kubuka ngathi indaba yama-album iyaphela njengoba nendaba yokuthi umculo akhiphe ngokude aphinde akhiphe nakuthi iyaphela. Abaculi abafuni ukuthuthuka ngesikhathi bangaqinisi ikhanda ngoba ushadini uyaphela. Ekala ukuqhasa uMthandeni uhlaniphile umuntu kusho umnikazi wepage izinqola zikamaskandi. Umnikazi waleli page ingqondo yakhe ifana ne-flask ifile ngaphakathi ayisebenzi kodwa i-flask yona uyakwazi ukuyivula ubone ukuthi ibhodlela iglasi langaphakathi ifile. Lapha angeke uze ubone ngoba ubhala nje usegumbini lakhe ingqondo imfela yedwa. Ulokhu ebhizi lo muntu ekhomperisha isingili EP nenye isingili eyaphuma ungazi ukuthi yayiphuma kanjani ingasaphumi Dubai. Lokhu ebhizi eqhathanisa ne-album. Lokhu ebhizi lokhu aqala nje ukuthi uMthandeni akhiphe isingili yakhe ubhizi lokhu uqhathanisa umsangano uqhathanisa umbhedo. Abanye abalandeli bayagula abaphili emakhanda lokho bese siqinisekise basangene. Nawa amasingili aphumile last year or this year amanye amasingili awaphumile okumele ahlale nawo aqhathanise nawo abheke ukuthi konke abakhipha amasingili this year including nabanye ahamba kanjani. Nezingoma lezi-ke ezenze kahle ku-online before ifike le. Bonke labantu laba bakhuphiwe ngomunye ushuni onzima kabi. Naye akajoyine nabo aziqhathanise nabo. Vele bonke abantu abala ungathola ukuthi abaganiwe angikho-ke lapho. Indaba yila ziwu-6 ingoma ekaKhuzani ziwu-20 kwamanje ngoba lesi-21 isaphumile. Uqhathanisa nje into engahlangani. uKhuzani i-album. Ngiyacela ma-Blue Nation. Ngiyazi ukuthi uKhuzani uyi-content. Ngiyazi uKhuzani ukuthi yonke into ingayi kumaskandi. Siyazi sonke ukuthi uKhuzani ngaphandle kokuthi kuthethwe igama lakhe akunyakazi lutho. Nabantu abanama-media briefing ukuze iqhubeke kumele kufakwe kugudlwe uKhuzani. Umuntu akakhulumi ngento anenhlelo ngayo nokuthi uzohamba kanjani ama-plans going forward yini ezokwenzeka abantu abangayilindele cha. Kumele kugudlwe oKhuba ngoba eyoKhuba iyi-content uyiyo yonke into kamaskandi. Abanye bayaphuma umaskandi bayoshintsha bayawushiya njalo bayabuyela bayawushiya umaskandi awuzazi bayini bacula ini. Judging by indlela kabalandeli-ke abayiyona abezwa. Nitsheliwe kuthiwa musani lokhu nenza izinto anizwa. Hleli nikhuza. Kwathiwa ama-80s nama-early 90s indaba yabo ababizwa igama liqala ngo-F abamsizanga lutho. Nadazi inkani enkulu kabi nibe nizwe kahle ukuthi kuthiwa indaba ayikho kodwa hleli nibhizi nibewuza niveza izinto online. I-album kaKhuzani isebenze kahle kakhulu compare kule minyaka edlule. It's one of the best streamed album ever kaKhuzani. Igame abantu bayikhuphuleni. Ngizangijabulisa futhi ingoma endlela ehamba ngayo. Uthi uManikinana agijime phambili kakhulu ukuthi for what reason angazi. Akhave isingili engahlangene nalokho uKhuzani akwenzayo. Akuphusheki yini lento if engangenanga uKhuzani. Because uma sizoqhubeka manje sibone ukuthi iy'ngoma zangapha kwa-left sizoyithola yini. Angeke uzoyithola. Uma ngavula la nazi iy'ngoma kaKhuzani. Kusavele ezinye. Ziphi-ke ezalo ongale sey'phelile kodwa uzothola umuntu eqhathanisa ikhomparisha into nje awumbhede womsangano. Amasingili ayolwa wodwa ngamasingili. Ama-EP awayolwa wodwa ama-EP. Ungakhomperisha wodwa. La kuphusha album. Album still much irrelevant. Album is a masterpiece. Ikhombisa ukuthi ubuciko bakho buhamba kanjani. Ofisa ukuthi acule amasingili ahlanganise nje ahlangisa ngayo okwakhe lokho. Iplan yakhe leyo. Akusho ukuthi mase kushintshe eqhaweleni wonke umculi kumele ashintshe. Uma kumsebenzela umculi lo enimthandayo akuchazi ukuthi kumele nifostele wonke umuntu manje ukuthi akalise eqhaweleni.
iqhawe lenu aliwona umaskandi, liwumculi kamaskandi. At least 50% lisabambele kumaskandi, 50% lisabambele ngale. Yonke into ayimile ngalo. Maybe abantu bacishe badidiseka bayitshela hayi shuthi igame isihamba kanje isishintshile. No, kwakuyi-propaganda nje lanitshelwa yona, nikhohliswa ku TikTok, kuhlala ku-live, nitshelwe izinto enifuna ukuzizwa, beninwaya kangcono, benikitaza kangcono, naze nayabhiliva lento eniyibhiliva. Leyo nto leyo eniyikhulumayo iwumsangano. Lawo masingili lawo ofuna ukuyikhipha umuntu akayikhiphe lisingili i-right. Ofuna ukukhipha i-EP akakhiphe i-EP. I-album, just release the album. Kusenama-awards okumele aphume angenelelwe njengawo nje lawo ama-SAMA asazophinde angenelelwe futhi nama-SATMA kanjalo, ama-Metro FM Awards kanjalo maningi. Uzongena nge-EP, awabalwa nta ama-EP kuma-awards, at least ingoma uzokhona ukuthi kwi-record of the year ungene njalo ngengoma ohlale njalo uhambe upika every time uzokhona. Yona impilo yakho uzoyiphila le, ubalele ukhipha i-album. Abantu sebedefend ubala nje, ayikho into asebeyikhulumayo, ayikho into asebeyichaza. Yes, isikhathi ukuphuma umsonza Khuzani kubala iy'ngoma kuthe kuphakamisa amashiya kancane, kwaphakamisa ini amashiya kubantu ukuthi hawu ingoma engaka, kodwa kuzolunga. As much as abantu lokhu beqhubeka beyidlala, as long as i-string album Khuzani, kubonakala ukuthi it was worth it. The only thing nje abantu ade bakhathaza kwakuyileya ndaba ka-number 1 yayikade isusela ukukhuluma. Without that, the album is okay. The album is doing very well. So yilokho nje engingakusho ukuthi yena yekelani lokhu nifoster. uKhuzani akekho kwi-level yabanye abafana bakuyimizi. Abafana kusamele bocela isoso bezovela lapho abafuna ukuvela khona. uKhuzani uyidlala yedwa le game. Seningahubhana nina lapho ngemuva kuyale nizama ukuthi nikotele, kodwa-ke uKhuzani ukude kakhulu, it's very very far. So noma namqhathanisa noma nimqhathanisa akushintshi lutho, akusho lutho. Thina sokusikhona la, i-propaganda siyinyathela ngey'nyawo zombili siyigcoba. Asifuna ukuyibona i-propaganda. Niyiphusha kakhulu i-propaganda, ayisenasikhathi, expayile. Siyazi ukuthi ama-posters azoqhubeka siwabone because uKhuzani uyi-content uqobo lwakhe. If ungakhulumanga ngoKhuzani, there's no content. Sesikhathele kusibona niqhathanisa isingili ne-album. La kuphushwa i-album. This is an album, complete album enengoma eziwu-20 out of 21. So indaba injalo. Uma nibona ama-poster nje ema-donation, akuyonto okumele nikhathaze le, into engathi ishu le. Ningadinwa nayithi masilokhu nisibona sikhuluma lokhu sichaza, asithanda ukuchaza. Kodwa umlando kumele siwulungise. Kukhulunywa kakhulu igama laKhuzani lidunyiswa kabi. This time lokho angeke kwenzeke. Sizowulungisa umlando ube ngendlela oyiyona. Abama-single nabama-EP abahlalele bephushane bodwa beshane ngemsila. Ku-right uma kunjalo. Abama-album bayeke omenzi bawakhiphe ama-album. uMzukuli one of the best album ever, uMzukuli. Umuntu yenziwa bakhiphile uBabthozani la bakhiphile. Ama-AK-24/7 aphumile kube yini uGatsheni naye. Bonke labo bantu bayabheda eqhaweleni e-right. Bonke abaculi bayabheda. Kumele kujoyine iqhaweleni. Yilo eliphethe umaskandi, yilo kumele kulandelwe lona, yilo elisethe i-trend. Ngithi umbhedo loyo, umsangano. Thina abanye siyawuthanda umsebenzi owenza abantu abanjengoKhuzani besikhipha ama-album. Vele i-album imnandi yalaleleka, uya-enjoy, uthola iy'ngoma ey'hlukile ngaso sonke isikhathi. So indaba-ke njalo siyibamba lapho-ke isakahle. Ingane zakwethu ezodibana nokuzayo into fast ukuthi i-TV silungisa nje indaba, silungisa umlando, sifaka nje isithwephu lapho sekumele sifake khona. Umnikazi leli page akaqhubeke ayigulele makuthi amaphilisi ekhanda mhlawumbe uphethwe inhloko noma yini lemhluphayo, azama ukuthola ukuthi aluleke emqondweni. Asikwazi ukuthi singazosanganelwa nje emini kabha usuku nosuku, cha sekuyagulela ingane zakwethu. Ngithi angikuveze lokho nisakahle, sisodibana nokuzayo.